kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa Siyakuvusela babukeli la usemsusankungu uhleli nomdidiyeli nyoka ithwala majirejeqeza wasemsusankungu ngihamba nobhuti omdala Putin yaphela Kahlala yancane mfowethu hayi ukuphila nje yikho esicinga lapha empilweni yethu akukho kunye mngulu sincenga yona lempilo ukufanele ukuthi siyakhe emzimbeni siyakhe emoyeni siyoyakhe emphefumulweni silandele sisekele inyawo sisekele amadolo noma amadwala sosekela ukukhalo siphinde siyosekela isifuba umzimba siphinde siyosekela ikhanda zihlukene ngegaba zazo ihlukene ngegaba zazo isekelo izona isekelo zomzimba akukho kunye ngaphandle kwalokho kuyisekelo ama foundation yebo iziqalo Kondlo sikhulumile ngaphezulu ngaphansi saqala phezulu sakhuluma ngenkanyezi ngezulu uthini ke ngalokhu phansi sesikhuluma ngeisekelo ke manje isekelo sizokhuluma ngeisekelo manje khuluma ngeisekelo manje sokhuluma ngeisekelo umuntu uyazi ukuthi ziningi izinto abantu abafuna ukuyiqonda ngendlela ejulileyo bakhohlwa ukuthi lezo zinto iphambi kwamehlabo ngendlela esobala izinto ephambi kwamehlabo ngendlela esobala ziphambi kwamehlabo ngendlela enjani esobala umuntu ngobe nenyawo nje ezokwenzana inyawo ezokuma ezokuhamba ezokuhamba impande esihlahleni ezabo ezokuma zimithamba ngithi siyavuma ezokuma nani nokuhamba ngoba zidonsa amanzi lena siyavumelana manje yebo siyavuma ukuthi inyawo izimpande esihlahleni ngoba izimpande ziyakwazi ungabikho la isihlahla esikhona uthi uyemba lapha nayo impande sile kude kodwa isihlahla sila yebo njengeenyawo siyavumelana yebo siyavumelana mkhulu siyavuma siphinde sibe namadwala amadwala yiwo amadolo la angithi sikhuluma ngawo amadwala konje yilamatsha amakhulu amadolo angithi sikhulume ngeenyawo sakhuluma ngeimpande ngempande zehlahla ngoba umuntu nesihlahla into eyodwa okay eyodwa umuntu nesihlahla uqedile bame bathi bo2 ikhona ivideo likhuluma ngalokho yebo okay ke mngu sizokhuluma ngamadwala manje okuyini amadolo okungamadolo kutheni uthi amadwala indawo yokubambelela isekelo indawo yokubambelela noma ukhuphuka intaba ubambelela kuona emadwaleni yebo entabeni ubambelela emadwaleni amadwala leza lamatshe adwasha amakhulu okay yiwo la isisekelo siyavuma bese ukuthi intaba iyazinza phansi iyazinza kuphi phansi qedile kahle lo mzimba wakho isiqhingi yebo island le sure isiqhingi lo mzimba wami awuyikho into nayo oyitholapha esiqhingini okay ayikho into engekho kulomzimba oyithola kuphi esiqhingini
okusho lo mzimba wakho uyisiqhingi unamadwala uneimpande unezihlahla unamoya unayo yonke into namanzi yebo nani namanzi okay ke sinamadwala esihlahleni imapha amadwala amagatsha isiqu isiqu okay isiqu esisuka kuphi empandeni sikhuphukele phezulu siyo supporta isihlahla yebo izinto zesihlahla sibambelela esiqwini ishimpane ibambelela esiqwini iyamagatsha bambelela esiqwini okuyizo izandla ngalapha kodwa sibeqile lapha sibeqile lapha okuyukhalo yebo yukhalo lapha amagatsha aqala khona yebo yini ukhalo yukhalo uma kulukhalo sikhuluma ngamanzi uma sikhuluma ngani ngokhalo uthola isinye uthola isibeletho uthola izinso uthola yonke into nalamaphatho okwazi ukukhipha amanzi ukuchitha amanzi akuphi ngoba ngisho nengane ihluma ekhalweni iphuma phi kuyise ekhalweni okhalweni okusho ukuthi into yokuzala kumuntu yini ukhalo qedileke okusho ukuthi esihlahleni lapho kuxhuma khona amagatsha esiqwini la kuxhuma khona amagatsha yilo yini ukhalo bese kuthi amagatsha yini ayizandla phela namahlombe ayizandla nana namahlombe yilapho kuba khona inhliziyo ngoba ila namaphaphu kula konke uqala khona ngoba ngisho ukuhluma kwamagatsha inhliziyo iphuma kuphi phezu kwesiqu lapho khona kokuhluma khona amagatsha ngikhuluma ngomuntu ukuthi uyini umuntu uyini umuntu uyisihlahla umuthi nawo kwamagatsha khipha amacembe manje namafruthi phila amacembe namafruthi phezulu yiyona lento le oyibonayo izithelo i-product le eproduce kusuka phansi enyaweni kuyofika phezulu gijima ngemthambo ngoba imthambo namathumbu into eyodwa yinto ehamba amanzi emzimbeni yinto yamanzi emzimbeni imthambo nani namathumbu yebo ngoba konke kususelwa egameni elisisekelo okuyini okulithambo ngoba wonke umzimba unayo imthambo nani namathumbu wonke umzimba unawo amathambo umzimba wonke ngisho ikhanda linani namathambo uma amathambo awekho ekhanda ngabe liyabothozela ikhanda bubuthi nangesixhosa umuntu mayivela ama-veins la sithi imthambo yebo eyakhiwa yini amathambo ngoba ngisho nasesihlahleni kunama-veins akhuphuka ngethambo lelo sithi siyiquthile la kuhamba khona amanzi ngisho ebudodeni bakho kunamathambo ngoba yisona siqu sakho ubudoda bakho buyisiqu sakho angini sizovumelana manje siyavuma sikhuluma ngani lapho ngomzimba khuluma ngani lapho ngephansi umhlabathi nomuthi angina lapha phezulu sikhuluma ngento ezintathu khuluma ngento ezintathu kuphi phezulu nalapha phansi sizokhuluma ngomhlabathi sokhuluma ngamanzi sokhuluma ngemithi izinto ezokhuluma ngazo kuphi la njengoba kuyithi leyo nto sinamanzi kithi
sinamadwala kithi, sinomhlabathi kithi, sinomoya kithi, sinemithambo kithi, sinamathumbu kithi, sinamathambo kithi. Nesihlahla sinalento nayo Mnguni ngisho ungayapi. Masibuko utheni uzokhuluma ngokuphansi bese ukhulume ngomuntu ngomuthi? Why uqinisa kangaka ihlahla nomuntu namanzi? Ingoba Mnguni usuke emzimbeni uyoshona phansi uyoba amanzi. Mawuqeda ukuba amanzi uhlume ngamaveins njengesihlahla. Yebo, ngoba wena uyimbewu yokutshala ini? Ihlahla. How ihlahla sinembewu yazo? Yini imbewu yehlahla? Zitshalwa bani zonke lezo oyificela emhlabeni? Uyeke lezi ezimodifyiwe. Zitshalwa bani? Ubani nje ohlalela ukukhipha imbewu yehlahla? Uba ziyayikhandela Mnguni. Ay. Kanti abantu befende Mnguni. Beshonisa abantu emhlabathini. Enasenazi ihlahla namhlanje ngoba abantu sebafaka emabhokisini. Sekwaba khona amadolobha. Sekwaba khona igarden of grain. Yeah. Ongizona efoni. Ya Mnguni, ufuna ukuthini Mnguni? Masibuko lento yakhijulile mfethu. Kakhulu Mnguni. Uthi thina siyihlahla. Simbewu uthina ukutshala ihlahla. Simbewu yokutshalana Ihlahla. ihlahla, ayimili ihlahla ngaphandle komuntu. Uthi before kube khona ukushona lokhu zazingekho ihlahla. Hayi zazikuphi? Zazikuphi ihlahla phela? Ngoba phela umuntu wakho yizihlahla. Yizihlahla lezi. Nazi ihlahla zakho yihuyu umuntu. Iyeshintshana lento kanje. Ubobona lapha okususwe khona ihlahla kukhandwa imayini kuzophuma amathambo. Okuyiwa amagold lana okuyiwa nika umsoco ini Umuntu. isihlahla esomuntu. Yebo. Taba ngakho khona ihlahla kuzophuma igolide. Pho Masibuko mawusho kanje Oh, okay Mnguni. ngeconfidence engaka. Ya vele mina ngizokutshela ngeqiniso nangamanje. Simdlelani pho umuntu? Noma sizidlelani lezi ihlahla? Ihlahla. Base wena wenze ukhamba, wenza amagobongo, wenza ilento za imbiza neyiwasho, zonke lezi zinto lezi ziyihlahla. Kumele ukuthi asizidli ihlahla. Ingane Ngoba ziwumuntu. Yebo, thina sesihluleka ukuhlonipha loNkulunkulu yithi. Sesi-disconnected, sesi-disrespectful. Thina bantu Si-disrespectful kakhulu. Ngoba Asahloniphi umuntu izihlahla. ngisho hayi awubuye nje ihlahleni ngoba vele siyayinyela senza yonke into sinyela ihlahla ngento ngesiye yemvelo. Okay ke umzimba lona siyawuhlonipha nithini? Ayisihloniphi Ingakho uzoba nezifo ongazazi kuphi emzimbeni. ngoba wena awuhloniphini Umzimba phelile. manje kumele sidle ihlahla ngenxa yalokho. Ukuhlanza le yanto esesiyifakile disrespect esiyifake kuphi Emzimbeni sihlahla. ngoba zona ihlahla zikashintshi kushintshe thina. Angeke ishintshe futhi ihlahla. Ziyohlezi ziyithi, siyohlezi siyizo. Kodwa thina ngoba sesanikwa lenhlakanipho esisusayo ihlahleni, esisusayo emthini.
Uzuzubona ngibona ukuthi sife kanjani thina sifile thina. Thina siziphuphu. Imali ikhandwa ngezihlahla. Kodwa imali siyabulalana thina sibulalanele isihlahla. imali. Kodwa imali ikhandwa ngani? Ngezihlahla. Kodwa siyabulalana thina sibulalanele ukuze udle mnguni udingani? Udinga imali angithi? Angithi? Ngiyakuzwa. Ukuze udle mnguni udingani? Dinga imali. Ukuthi uthenge yini? Ukudla. Kanti ukudla kusikho lezi ihlahla lezi sinikwe zona. Ngoba izona ezikwazi ukufita umzimba. Ihlahla. Ingakho ke noma ushaya igoboko lapho ukamba uthi dlanini nakho ukudla kweni usho igwebu. Lalo msoko wani olezi ihlahla. Inkinga wena manje. Uthi gezani nayi insipho yene igwebu. Ukuthi mamsondela kimi nizwe nginukane lezi ihlahla ezinina. Kuphela nje kanti ngifuna nina. Ngoba abantu abadala baze bedle egazini ngoba nina nibalekelene na nomoya nezihlahla nithatha into efile niyifaka emzimbeni. Odokotela banama doctorate. Mina nje ngitshela udokotela umsuzu nje umsangano wento isiphukuphuku sento udokotela. Ade ngixabana nobaba omncane, ubaba omncane ulanda idoctorate manje. Ubaba omncane uprincipal lapha esikoleni sangapha ngalithi. Ubaba omncane ulanda idoctorate. Ade sixabana nje ephusheni sibanga leyo nto leyo ukuthi ngimtshela ukuthi mina nengqondo ephambili kunayo ephusheni. Wangitshela ngeicucu zakhe zonke lamaphepha akhe akhandwa zihlahla, akhandwa yimi. Yabo Mazibuko ungadinwa mfethu. Yebo ngibona. Mina angangaze ngadini. No isicefe lento yethu ngoba thina sifunda kancane. Yebo. Kodwa nithi nifunde kakhulu. Siyahlambuluka phela manje. Ya, hlambulukani ke mnguni. Yayi namhlanje ngijabule kakhulu uyahlambuluka. Awu hlambuluka mnguni. Ukuze izinto izoqonda. Sibamba kancane izinto. Yebo. Uthi thina siyihlahla. Yebo. Bekumele uthi thina nezihlahla siyalingana, siyafana, siyinto eyodwa. Kodwa thina manje sesiyafa ngenxa yokuthi disrespectful. Yebo, sidelela lo mzimba oyithi qala nje. Siyawudelela lo mzimba. Manje asuhloniphi. Uzoyihlonipha kanjani ihlahla? Ngoba nje mawuqala ubeka igobongo la, umuntu ebeka umjovo namaphilisi la, ubeka into efile kodwa ugijimela into enjani? Efile ushilo. Uyayishiya leyo yokuphila, ugijimela. Uthi le ingcolile ayikazi icwaningwe le. Usho ba? Thina. Usho wena. Kodwa konke ukudla okudlayo wena kuqhamuka ehlahleni. Emhlabathini futhi. Kanjani umhlabathi? Ongcolile. Ungani ukugeza bona ukuthi lokhu kuclean lokhu ngcolile. Thina sigula kangaka nje siphethwe izifo iron ayikho emzimbeni. Yila amaphilisi. Abantu ayenziwe ngabantu abanjani? Abaseshonile. Abafileyo. Yazi le bisho Mazibuko iyathusa ngoba ama minerals akafani. Ofana ngeke afane futhi. I-iron eyinsimbi le ekhanda icapha. Akuyona iron lefana nale eyithe esidlayo. Leyani iron millions. Yeah, le iron ngeke uyithathe uyidle isebenze ukuthi. Isifo kwi-chemical phela isimoshiwe nje leyani. Ngithi Mazibuko uqinisile mawuthi ikhandwa ngabantu le iron leya. Ngoba bagaya abantu laba. Impela ukuze bathole le iron edlekayo. Hawu Nkosi yami mina ngazi ukuthi kanti abantu bafunani. Mina angaze ngifunda kodwa ngangifuna ukuba udokotela mina weyilwane. Ngangifuna ukuba udokotela wani weyilwane. Kusho ukuthi laba bantu abaphethe mina babona ukuthi ilwana ayiguli. Abantu
Abantu abagula yithi ngeke ulapha into yemvelo. Angeke uyilapha into yemvelo. Ukuzithatha ukuthi uyilaphe uzoyenza. Uzoyibulala. Esikudleni sokuthi uyilaphe uzoyenza. Uzoyibulala sekuphelile. Ngangifuna ukuba udokotela welwana babukeli beSolomon TV. Ngashawa iscience, ichemistry ke ngaphuma ngalo. Ngashawa iphysics. Iyona yangishaya. Chemistry nemaths ngaphuma ngalo. Yangishaya ngePhysics. Wathiwa ngiyolungisa iPhysics ngabona ukuthi lento okufunda le ngiyifuna ukuyibona. Ngabona ukuthi angiyifuna ukuyibona. Mina manje mangilandela udokotela ngendlela laba abantu babafunde ngakhona. Bane doctorate ne-honors la eCanada. Bane doctorate. Mina ngangitshela udokotela. Ngamlanda udokotela mina. Umlando ozila. Ngake ngitshele nje udokotela ufile u0. Ufile udokotela. Unika abantu amaphilisi nemjovo kodwa yena kaJehova uyagula yena namhlanje. Uyagula kodwa akafuni ukujova. Kodwa uyangijova nini udokotela. Mina ngani udokotela ngisho ngabuka la. Ngiyamtshela ngeke uzungenzele utho mina udokotela. Futhi mina ngaze ngenza ngagula ngiyofika esibhedlela ngithiwa ngijoviwe mina. Mina la njova. Bangijova ngiyosonga bangijova. Aba ngumjovo onzima kabi. Ngakhohlwa ngisho ukuthatha ilokhuzana ijwabu lami ngathi ngizolithatha. Ngikhohlwa ngitshela ukuthi angigijime ngiye ekhaya umjovo uzozophela egazini ngizubuhlungu. Ngabaleka ngakhohlwa ijwabu lami. Mina ngiyalifuna ijwabu lami lapho ezela clinic ngiyalifuna ijwabu lami. Lezi ngane zangisokazi amantombazana. Ngasoka amantombazana. Ubone ukuthi ngidelela kanjani lezi zinto. Ngijova lezi. Kodwa ke mina angaze ngigule ngalala esibhedlela mina. Mina hey ayingazi impethe esibhedlela mina. Ayingazi mina. Ngangena nje ngiyobona uMamhlongo ngiyokhipha yena ngihambise yena ngenze yonke into ngihambisele ukudla nazo zonke lezi zinto. Bayefika naye lapha esibhedlela bavele babuya abantu bakubo bafike bamtshela ukuthi akusinda ufuze ngabe kuyo leyo. Egula ebento yiwo lo moya. Wabuya ibhedlela wabuya kuphi kade la leso. Ebhedlela uyaphila namhlanje. Uphila saka namhla lokho uyaphila. Kodwa akaphili ngamaphilisi. Amaphilisi yini leyo? Yini leyo ekhandwe ngezicubu zabantu? Hayi ngeke nifile nini? Nifile. Ingakho iBhayibheli lithi niyohlala kwabafileyo nje. Ngoba vele ninjani? Nifile. Ungayeka impande nezihlahla nemithi ugijimele. Angisho imithi yamakhubalo mina lezi zinto ezenziwa lezi inyakazini lezi lokhu zithi zizonika izigubhu zemali. Zithi zizomcebisa zizonika inhlanhla umuntu wenhlanhla yikho leyo nto. Asizi isihlahla senhlanhla. Isihlahla siyahlahla. Ngoba sisho nje ukuthi sishaya umhlahla isihlahla. Sikushayela into seyithatha siyibeke obala ba. Ngokuyihlambulula, ngokuyihlanza. Hayi le mithi yenu le yemlimo. Enifuna ukwenza ngayo. Inhlanhla ilele lapha esihlahleni. Ukuthi siyihlahla kanjani inhlanhla. Ukuthi leli igama nilibiza nje nina ngokuthanda kwenu. Kahle leli igama leyana ukuhlahla. Ukuvula indlela. Angazi ke noma ngiyakwazi ukuhlahla. Ukuvula indlela. Ukuthi ukwazi ukubona phambili ngoba kusuke kuvalekile. Isihlahla, inhlanhla, ihlahla, ukuhlahla, yinto eyodwa le. Phumani-ke kulento okuyitshela ukuthi nina niyothola umuthi wenhlanhla. Ngoba bethi bona umuthi wenhlanhla, uboyibheka lento ukuthi ayifakiwe nezicubu zabantu. Ngoba umuntu wenhlanhla. Basazonidwebula, basazonibulala abantu bethatha izicubu zenu. Ngoba nina nisangene la emakhaya. Nahamba niyofuna inhlanhla engeke nize niyithole. Ngoba athi lo muntu umuthi phela nomuntu into eyodwa. Uthi umuntu wenhlanhla. Ingakho bezokutshela ngesipoko bekutshela ngothi wolosha amagundwana apha lethi imali in zigubhu ezilethi imali bafake umuntu wenhlanhla lapha kulesi sigubhu. Ukuthi kube uyena okulethela le mali. Aphinde futhi mawungasayenzi ngendlela lento ayishilo ayithathe imali yakahamba. Akwenza ukuthi ungalali
Uhlala ugijima wehla wenyuka njengesiphukuphuku. Mina ngeke ngigijime njengesiphukuphuku. Anginayo futhi inhlanhla mina engizokuvulela yona. Ngaphandle ukuthi nguhlahlela indlela, nguhlanze, ngunike ihlahla, imithi ibe yuwe qobo. Ayikho into engiyokwenzela yona. Kodwa wena mawucanga ukuthi uzogijima kuye enyangeni zonke zodumulisa. Khona. Uyofuna ke umuntu ohlele esigubhini. Umuthi ohlele esigubhini. Ngoba into ongayiqondi wena akusasi umuthi lo yakho. Akusasi phela umuthi nomuntu into eyodwa. Sewukusehuye umuntu lo lapha esigubhini. Sewuyeni. Akusuye. Sasivumelane ke nami. Una kusuye umuntu lo lapha esigubhini. Uma ngesuye umuntu lo lapha esigubhini ucanga ukuthi wena kwenzakalani manje? Uzophila kanjani ngoba phela umuntu uphila ngomuntu. Umuthi. Uzophila kanjani? Mhlawumbe omunye uzongibuza ukuthi mnguni, pho wrong iphi umuntu mayekhipha amathumbu umuntu ezokwenza amaphilisi? Uyakwazi ukwelapha into ephilayo ngento efile? Awukwazi. Ngoba phela umuntu simelapha ngezihlahla nje ngoba zinjani zona. Ziyaphila. Ngisho unayisika la usitshalele sizokhula. Yebo, ingakho kuthiwa mnguni uma ukuthi lezi inyanga into eyenza ukuthi ingakwazi ukwelapha yazi ngoni. Ukuthi umuthi uzofuna ukuthatha uzuqede wonke. Disrespectful. Yebo, ezihlahleni. Yebo. Zifuna ukuthi umuthi zuke. Mayethole umavula kuvaliwe la awusiphule wonke ube ngakuye ukuze wonke umuntu ozofuna umavula kuvaliwe awuthole kuba kuye. Uyabona ke lapho ukuthi uyisiphukuphuku. Uyisiphukuphuku. Ngoba lo muthi kuze ukwazi ukuthi ulokhuzana uphile. Ngizokutshela ukuthi thina senza njani njengoba nje sisebenzisa umuthi esiwuthatha kuwe uhamba wawusiphula wena. Ngizokutshela ukuthi senza njani. Ngizafuna ukukutshengisa leli side lobubi bokwenza leyo nto leyo. Lo muthi lona ngoba usiphula wonke ususa. Ngalesikhathi uhluma. Inkinga zakho nazo ziyaqhubeka ziyahlambuluka kuphi emzimbeni wakho. Manje bawususe wonke. Uyahlambulula inkinga. Uphela umuthi kuphi? Egazini. Bese kwenza ngala. Qala phansi isigubhu. Ngoba wena umuntu wente njani? Into efile. Efileyo. Mina ngishilo nalapha ngiqala ukuthi ngisho ngalanda udokotela umlando Cuba ingabe Cuba ingabe iCuba angikwazi ukuthi yini kodwa ngisho ngamlanda kubi la kuthiwa odokotela bahamba baye khona umlande mina ngakazangitshene ngoba welapha umuntu ngento efile okokuqala nje lokho welapha umuntu ngento njani efileyo ufika umuntu emhlabathini esemkhiphe zonke ngaphakathi eselukobhozi kunezinye izinto angeke akwazi ukuyitshala lapha emhlabathini angeke akwazi ukuyitshala uzothi uyafika umhlabathi ufika ungene nje ekobhozini baba ongaphelele umzimba onjani ongaphelele ngoba khona ezinye izinto ezidinga lento le ukuze ikwazi ukwenza ubuhlungu phelile. Manje uma wena uzoyeka lokho okuphilayo uye kokufileyo uyabona ke ngubuyisele lapha ukuthi umazibuko uhambile wena waya kuphi wafika wathatha ilokhuzana isijulileke manje le iqala ibuya kuwe kuqala ukuthi kulesi sandla sakho unikweni wena yini ophiwe yona unikweni wena. Mina nje anginikwanga nzuza anginikwanga mina nganikwa nje inono into nje ihlanzayo kwathiwa wena unamanono phansi emoyeni wena unamanono wena nje ulinono uhamba phansi nasemoyeni 2 okushuthi nganikwa inhlambuluko mina nganikwa nje ukuhlanza ngoba ungibona ngihlanza namanje iwona umsebenzi engane kwawona mina
Isithunywa ke ngoba ngithunyiwe kini. Laba bakwazi ukubona ke ngomoya. Okuyibona bakwazi ukubona inkinga. Yilaba beyinkinga bakimi. Okuumoya kaMama. Bese ke izimpi ngilwela yilo moya kaBaba umlilo kimi. Ngikhuluma ngami kodwa mina qobo lwami ngilinono mina. Yikona engani kwakhona. Sekuyabuya ke kuzala siyabuya ke bengisachaza okujulileyo ngami. Njengoba ezongibuza umbukeli ukuthi ingani wena uyahamba emarket ufike ubuye nempande uqeda uzoyinika thina. Akwesibuyeke size la. Kuze uzoyibona lento engikhuluma ngayo. Isandla sinikweni isandla esihuwe. Ngoba ubunono nenono ubukhosi lo. Ubukhosi lo angaze ngitshene nganzuza mina. Angaze ngitshene nganzuza, ngazange nganzuza. Okay. Siyabuya ke siza kulezi impande. Lezi impande iqale ibuka Isizwe nje isandla sami. Qala. Isona esibusisayo sifike sihlale phezulu kwazo. Ngoba njalo mangiyoyilanda kufanele ukuthi ngiyiphenduphendule ngalomoya owembethe mina. Ngiyiphenduphendule, ngiyihlanganise ngezami izandla. Angibatshela ukuthi bengihlanganisele lapha ngoba ngisuke ngafuni ukuthi bayibusise ngezami izandla engingazazi ukuthi zinasipho sini. Angizazi mina ukuthi inasipho sini lezo zandla. Ingakho makufika kimi ngifike ngikuphenduphendule ngikuthinte ngalomoya ngaleli nono ngihlanze yonke imimoya. Qala ngoba mina ngingumhlambululo wakho konke, ngihlambulula umoya mina. Abaphila kwelikamoya ezweni likamoya, abaphila emhlabeni okuyini izihlahla amanzi. Mina ngisho ngifike emanzini ngiyakwazi ukufika ngiwahlambulule mina amanzi, ngikhulume nawo enze lento okufanele ukuthi ayenze kuwe mawuzohlambuluka. Siya lapha ke empandeni ngiyayiphenduphendula, ngiyiphendula. Mangiqala ukuyiphendula uzothi mawuyifaka nje emanzini wena ngoba amanzi ngiwanikiwe. Yinhlanzeko futhi leyo, yili nono. Mawuyifaka nje emanzini izokhipha amagwebu. Uyifaka ungakaphahli nix. Usayifaka nje, mawuyifaka nje emanzini izokhipha namagwebu ziphi. Zikhiphe lamagwebu la amancane. Ziyabila. Ziyakutshengisa ukuthi ibanjwa isandla esinjani esiphilayo. Uyolibona ukukhamba olusuke ulinikwa isandla esingabusisiwe, esinganikiwe. Luvele luyithulele nje. Luthi du ngoba yonke into ethintwa yilesi sandla iyabona, iyamoshakala. Yinto okufanele ukuthi uyiqonde ngawe kuqala ukuthi wena unikweni uzolapha laba bantu. Ngiphinde ngikwenze nomunye umzekelo. Ngifuna ukwenzela umzekelo. Uyawabona amaphilisi? Khona yellow, khona blue, khona powder blue, khona bomvu, khona mhlophe, khona njani. Uyawabona? Yini uthungo lenkosazana? Yini uthungo lane lenkosazana? Sihambe siye iwashweni. Khona bathsalt ababomvu, abayellow, abanjani. Wena ngoba usebenzisa leso siwasho leso uke wasiboniswa na. Ngoba usebenzisa bathsalt eblue uke wayiboniswa na. Umbala blue unikiwe wena. Abantu bakho bake bavela ngombala blue kuwe. Kamela baka TikTok thatha umabani usebenzise kanjani uzoxosha isilwane uthathe inini wanjani uzoxosha inini. Wena abantu bakho bakutshengisile leyo nto. Uyinikiweni, uyiphiweni. Lapha ke kuma bath salt la imibala ngemibala yothungo lenkosazana akwelaphi ama bath salt. Kulapha umbala owuphiwe ukuthi mawuyonika umuntu isiwashe esipinki umbala onikwe wona ukuthi leso siwashe esipinki siyokwazi kumhlanza umuntu
uma usithinte ngesandla sakho noma ungadibana nasiphi isiwasho sapinki wasibeka isandla sakho uzonika umuntu uyosinda. Kufana ngisho namanzi, uphiwa amanzi, unomoya wamanzi, uphiwa amanzi, ungafonela ngisho umuntu oseGermany manje uthi akakho amanzi ngojeke egula, uthi akawabeke esakhe isandla, wena ubusise ngezwi lakho phezukwawo amanzi abe isiwasho sokuwasha yonke inkinga emphethe. Yonke lento ihamba nesipho. Nina nisafuna isipho, nifuna inhlanhla. Nina nayo le nhlanhla ningayazi ekujuleni ukuthi yini. Ingakho nizohamba nithatha yonke lento athi omunye unenyongo bane uyitshela ukuthi ukhuluma ngento ehlukile engafani nesithwalo. Yisi isithwalo, yisi isigubhu leyo nyongo bane. Izilwane lezi abayimixayo. Uzobabona bafaka kunezizwe ezibrown nezizwe engathi ipinki. Ezibrown bayifaka izicubu zabantu. Benza njengamaphilisi. Ukwelapha nje kwanamhlanje ubokwazi ukuthi uma abantu bakho bengathulile bakufaka ehlathini, uma bengahlambulukile, uhamba ungena zonke indawo lezi. Hamba uthatha zonke lezi zinto. Dibana nento ku TikTok, usuyayithatha. Dibana nento ku Facebook, usuyayithatha. Dibana nento kuphi, usuyayithatha. Wena ngoba wena abantu bakho vele bebefana neseqhamgwaqo umahosha lo ehlenyuka elihlisa ipheta likhuphula enza yonke inyaka le. Abantu bakho abahlambulukile neze. Yilakho behambe bekufaka. Sikhuluma ngokwelapha komoya womhlabathi, umoya oyithi, umoya ozihlahla, umoya ongamanzi. Ade siphezulu enkanyezini. Sila manje kuphi? Emhlabathini, emanzini, ezihlahleni. Sikhuluma ngakho uthi kuyini ukwelapha kwalomhlaba. Yembathiswa into bese uyayisebenzisa. Ungavela usebenzisa into ongayinikiwe ngoba ngeke izisebenze kumuntu. Ngeke izisebenze. Ingakho ke bezomqola bajike bengasawabamba amafoni. Ngoba bayethemba kwalento akunika yona yena akayisebenzisi yena. Ngoba uyayazi ukuthi umsangano. Mnguni wathula manje. Hey, wathula manje mnguni. Ngisho ukuthi thula mina mnguni, ngithatha sikhulume la uSolomon TV. Ngento abantu bayafunda ngokubuza kwakho. Buza mnguni. Buza mnguni. Hey. Uthulile umnguni babukeli beSolomoya. Usho ukuthi mvele sivale ngoba umnguni uthulile manje akasa lokhuzana. Asacacisi manje. Ukuthi Kondlo like angithule ngoba ukuthi lento yakho uyichaze yabayinhle. Manje kunzima ukongeza kwinto esiphelele. Yeah. Uthe ezulwini ubaba. Yeah. Uthe phansi umama. Yeah. Waphinda wathi lamazibuko izinto ezenziwa umuntu wesifazane zihambe ziphele. Nakho ke mnguni. Ngoba naye usuke endodeni. Ingakho izoshintsha direction. Kusho ukuthi namagobongo awuwadli njalo. Ngeke uwadle njalo, wadla njalo kanjani? Wadla njalo kanjani? Ngoba phela sewulaphile lo mzimba axhumana nalo umuntu axhumana naye. Wena vele ususo lomoya linjani? Livulekile. Abantu mazibuko bathwasa 1 year. Abanye bathwasa 6 months. Abanye bathwasa 3 years. Abanye baphinda ukuthwasa. Isikhathi eside mazibuko manje mngoni uyazi ukuthi ukwelashwa komuntu kuhamba nezinkinga zakhe. Kodwa ngisho ukuthi ngaleyo nkulumo ngithi abantu abalapha umuntu 6 years bese qeda umtshela ukuthi unezinkinga ezingalast 6 years. Uphukuphuku leyo nto.
uhamba ngeenkinga zakho. Uyabona nje mawuzoba umlandlwana uzoba neenkinga eziningi. Yini into ezodala ukuthi ube neenkinga eziningi? Awuphelele kwamama, awuphelele kini. Uhamba nje esithubeni noma emkhathini wezulu. Uyazula zula kuphi emkhathini. Makumele kutholakala ukuthi uyistable kwamama yonke into ayiphelele. Uthi stable kwababa yonke into ayiphelele. Ngikuthi uyabona? Manje mawuthi uyafika kwababa uyanqubuzela kuyashayisela. Uba nenkinga makumele kulungiswe okuqondene nakwababa bayavimba benza yonke into wenza yonke imsangano. Uthi uyakwamama kuthiwe omzala bakhe abala ekhaya. Wena uvumelekile lokhu uzana ugcine usunqubuzeka. Uyabona? Bese kuya ngokuthi ke kwavela inkolo namasonto. Akekho umuntu oholwa umoya umholele esontweni usuke esenenkinga lo muntu. Awukho umoya ohola umuntu ohlanzekileyo umoya. Njengabantu baneyiphika abathi bayiphuphe ezesonto. Yeke indaba zeyiphika ngoba lezi iphika lezi bayisusela kuthungo lenkosazana abaqonda abantu ukuthi bayisusa kuthungo lenkosazana. Akulaphi isiphika lapha. Welaphi ngesiphika. Awulaphi ngejazi elimnyama, awulaphi ngejazi lengwe, awulaphi ngejazi eliblue, awulaphi ngejazi eliyellow, kodwa ufuna ukuxhumana nomoya walo. Welombala. Wayelo walombala. Njengalesi siwasho ubusikhulu uma ungazi. Nkosi yami angazi ke mina ukuthi nizoze kuthiweni. Awukho umoya omunye ongafuni isonto noma inkonzo noma inkolo. Ayiki into ekuthiwa inkolo nenkonzo namabandla ayiki into enjalo. Uyazi ukuthi umoya mawusakuthatha kusenkonzweni awukahlambuluki lo moya. Usadinga ukuhlanjululwa. Usafuna ukungqubuza. Yebo, hamba kuyinqubuze. Ungasindi. Kondlo lento yakho mfethu oyishoyo yemuthi nomuntu. Wathi futhi umuntu wesifazane uyisidalwa. Yebo, khubazekile. Mawuthi umuthi nomuntu uyinto yodwa. Leyo nto leyo ikhomba kona isidalwa lesi ukuthi kukhona okuumoya kube khona okuyinyama noma kumhlaba. Ngoba isihlahla siwumhlabathi. Yebo, sihluma khona futhi. Sibona khona imbewu yakhona. Kusho ukuthi nathi siyidi njengoba makusemini nathi siyidalwa makusebusuku siwumoya futhi masibuko ilento zile lento ngoba ilanga lifike likhulisa izitshalo lidale isilithisa yebo umhlaba yebo emini yebo kudaleke ini izinto yebo uhluma ihlahla so iyavuma ngempela lento ishoyo ukuthi okwaphansi kulawulwa umama impela yebo uyisidalwa uyazi kufana nani mnguni ufana nokuthi mnguni awesibuye la ufana nokuthi mnguni uboniswe isidalwa esiyinyoko uboniswe isidalwa esilokuzana esiyimemedi uboniswe isidalwa esiyinkanyama uboniswe isidalwa esiyibhubesi uboniswe izingwe uboniswe izingwenya bonke ngokohluka kwazo ngamandla eniyitshela ukuthi nina ayiwo ama-unicorn zonke lezi zinto nalezi zinto ezibiza ama-fairy lokhu ngathi ungathi ubhebhethane kodwa kuwumuntu angizazi-ke yaqhubeka siyabuya-ke siza la uma usaboniswa imemedi uboniswa inkosi yamanzi uboniswe inkanyamba uboniswe inyoka inhlwathi uboniswe ihashi unicorn uboniswe in akushiwo ukuthi kukhonze ukwenze kube uNkulunkulu kabani ngoba kuyingane kubani wena usuke lo moya ungakahlanzeki usadinga ukuthi wenzweni uhlambuluke ukuze ukwazi ukuvela uyini uphelele uyiwo
uthi Masibuko ngangazi ukuthi mhlawumbe ngiya umoya wememedi inono umntwana umoya wenyoka ngabe inkanyamba ngabe yini umama lowo angithi siyavumelana manje ngiyakuzwa umoya wememedi ngoba unyoko inyoka yebo zinkanyezi zamanzi amamemedi man usiyama khuphuka ngobusuku ziye phezulu buyele inkanyezini yilento ziwumuntu bese futhi zibe amanzi yebo yebo bese ihlala emanzini zibe umoya womuntu zibe umoya wenyama kuphi emanzini inyama yazo yini amanzi manje ungabamba kanjani amanzi uyakwazi ukubamba wona amanzi akuphi njengoba yonkindawo bese inkanyamba ibe yini inkanyamba phela yinganizo ukhahlamba isisekelo umgogodla nje inkanyamba inyoka nje umgogodla konke iyakufila ngani izinto ngesizwa manje lo moya Masibuko usebenza kanjani lo moya noma masiqala uhlanjululwa kanjani lo moya waphansi wamanzi umoya wamanzi uhlambulula emanzini emnguni ngayaphi uyiphi umoya waphansi uhlambulula emanzini ngisho wentaba uhlambulula emanzini umoya wentaba ngoba owentaba unothuli namadwala nazo zonke lezi zinto uthuli ke namadwala kugezwa ngani amanzi gezwa amanzi ngoba uthuli liyakuhisha yilo lokuphathisa ngocancer yesifuba o-TB nazo zonke lezi zinto ezidilana nesifuba phathise ngama-sinus uthuli umoya wani uthuli uxhophe nasemehlweni uthuli lezi zinto yifuna ukushaya isystem Khondlo yebo ukhulume ngesisekelo esiqala uzuzubone ngisho ngiyeza esisekelweni masiqala uzuzubone uma uzophathwa isinus uba namafinyila kanjani amaningi ngoba enzelana namafinyila asuke ukhishwa yini ukoma ongena kwani komoya yebo kweyintuli ufana ngisho une-TB ukhipha ikhwehlela ngoba nomoya usuke uzama ukuqubula lamanzi mawuqeda ukungena wona uqubule lamanzi la ukhwehlele wena ukhiphe ikhohlela ngoba kwenze njani la esifubeni ngoba komile qedile umoya wentaba umoya womile odinga amanzi ukumatiswa Masibuko ukuthi uyawazi lathi ilapha i-TB baba baba mnguni konke i-treatment ya 6 months hayi angitshela ngetreatment mina ngokufaka nje igobongo ngifaka igobongo ligcwalisa isu lesi igwebu nje legobongo ngifake la ingene lapha lifike lendlale lapha emaphashini lendlale lendlule futhi maliqeda ligoqe konke lokho lento Masibuko angazi noma uthe uqale wakhuluma ngamadwala amadwala ayakhongezela amadwala ayasekela asekela umhlabathi namanzi konke la kunedwala khona uyobona impophoma neyiziba okungani okunedwala nje eliphakeme kusho ukuthi Khondlo angazi uzosho umoya waphansi umoya olindwayo yebo umoya olindayo ulinda ukuvela phezulu ukuthi umoya okhongozele
Umoya okhongozela ngeke uyimama okhongozelayo. Ingakho kwakhiwa amabhodwe, kwakhiwa inkamba. Zonke lezi zinto ziyakhongozela ziyaphatha. Ngoba umuntu wesifazane wenza Iyaphatha. unenkomishi umuntu wesifazane. Yonke into yakhe ina Unenkomishi. yonke into ifaka emgodla. Godla Godleni. Yiyo umgodla la. Yonke into. Uyapheka umuntu wesifazane, uyagaya utshwala, uthwala isigubhu, yonke lento ufaka amanzi. Yonke into yakhe yena eyesikhashana. Uyenza kwesikhashana apheka abantu bakwazi ukwenza. Njengoba thina amazibuko bona nje nami ngangathi kade ngizulazula ngenza ngizama ukulungisa akulungi lutho. If umuntu uhlushwa umoya wesisekelo uthi akazazi ukuthi wale ndawo noma kwenye indawo uwenza okurongo ngokuthi azulazule bekumele uthi Hamba efaka kumele aqonde yena qala ayiqonde kuqala bese yakumuntu ozomhlambulula uma ukuthi akakwazi ukuyiqonda uzoyifikela lo muntu lowo kuye emlindile ngoba umoya omphetho wami wokulinda phelile wesisekelo. yebo mawuguliswa nje ugule emzimbeni ubolinda lindi ikambi lize yes ikambi ngeke lingafiki manje libala ngudlala mnguni manje niyadlala kakhulu dlala kakhulu mnguni Ulimi likamoya Julie idlala kakhulu mnguni ayena ulimi likamoya ngeke uzuqonda ulimi likamoya ulimi likamoya ngeke uzuqonda ulimi likamoya lomntwana luyilo ulimi lebele lo ulimi likamoya alifani olwesinto lungumama liyinto ebonakala nephathekayo ebambekayo ulimi lesinto neliqondakalayo ya lifuna ukuthi kumaye ukuthi kumele ukhulume isintu uye emsamo uthinta impepho uthinta umzimba uthinta igazi uthinta inyama uthinta umlilo yonke into ifuna ukuthi yenzeni ibonakala ibambeke futhi zonke izinto uyifunda ngokwenza uyithinta phela mnguni bese uzothi ke ungaphasa ulimi likamoya angeke uzophasa ulimi likamoya bese kuthiwa ngiyafundisana mfundisi ulimi likamoya ukunje lo muntu akuhlambulule ukuze abantu bakho beze kuwena yebo bakwazi ukuqondisa indlela abakhuluma ngayo bona ukuze uzizwele yabona ebusuku kuthangi noma izolo bengise France mama ufica abantu abakhuluma isiFrench khona le ukuthi angizakhumbula ukuthi bebethini kodwa ngivuke ngisayazi ukuthi bathini ngibazwile futhi ukuthi bebethini ngalesa sikhathi abantu abamnyama hayi mina ngiphupha abantu abamhlophe ngisuke uzothini uthi abungekho France ubusekhongo ngoba khulunywa isiFrench ekhongo ngasifundisa ubani bangitshenile ukuthi ngiseFrance bangitshenile mina bangitshenile bani ngikhuluma ulimi lwezizwe ngasi angitshenile thina ukuthi sihamba kakhulu ngo nezinkanyezi yebo zinkanyezi sithi sikhuphuka sibe sibheke phezulu nibe nithi ya amanga amazibuko mnguni hayi angisho lutho ke mnguni mina ngcono siyivale ngoba anifuni ukufunda nina mnguni ngifuna ukwazi ningakazi onazisayo animfuni niyambulala nina ababukeli beSolomon niyabulala yanazi mnguni mazibuko bethu mase Cape Town tholakala kuphi tholakala eKhayelitsha eCape Town tholakala eKhayelitsha eMandela Park lapha nasepakini nasekozi khona bathi kusekozi khona emakhaya kuthiwa kusemakhaya bangiseke eGoli ngitholakala eZolamndeni
kwakuqungele endlini yamakhosi ya bese ngizoba la emsisankulu la ngihlala khona eThekwini kwaBest emsisankulu bese kube khona ama-tour unama-tour uneyimbizo ahamba zonke indawo uneyimbizo and into esengifuna ukuyenza manje ngikhathele ilabo abantu abakhokha imali yabo bese bengangeni kumaphupho ngikhathele iSunday sengizoshintsha indlela yokusebenza manje ngizosa abantu emanzini ngeSaturday kuphela ngizosa abantu emanzini ngeSaturday kuphela ngeSunday isikhathi samaphupho uza ne-200 yakho uzongena hlale phansi nike indaba zakho nike indaba zakho ukuthi abantu bakini bathini balamaphupho uza kimi straight uzoza kimi straight ngivala lento yelo kuza nefoni ngoba niyasangana mina nenza umsangano yabo nenza umsangano kanti bengizolenzela lula mina ukuthi ngifike ngifake ngesonto kusukela ngo9 ngivale ngo3 bese ngiyaphumula uthi ngo7 ngifake emaphusheni ngefoni abangakhonanga ukufika kimi manje niyasangana ngizoniyeka bengini nginenzela lula niyagula nini ngizoniyeka nize kimi straight uphathe 200 yakho uze kimi uzokhona ukuthola amaphupho akho la uze kimi uzothola lawo maphupho manje niyagula nina manje ngigula kakhulu siyabonga kakhulu babukeli Kondlo ayihlalami awusuthiwe incwadi igcwele ya igcwele singayibhalanga hayi akuhlupha imnguni kwesiyibambe la solomoya akwele ibambe lapha ni subscribe ni share thinta notification ni like uzizokwazi ukuthi niwathole lama video mayingena ithole isashisa nje qhubeka kanjalo ke nilikhulise isolomoya ningaliyeki khulisani isolomoya babukeli beSolomoya siyabonga Siyabonga. amen